njengabahlali base-South Africa sinenkinga. Too much. Abelungu siyababona ema-airport, siyababona be-management, siyababona be-own izinto, kodwa sibabona ey'koleni. Ema-university asibabona. Ngaze ngibona umlungu ehlulwa i-truck ezama ukwenza code 14. Awubona umlungu wena eshikiliswa i-truck. Ngisho siyo-aplayela imisebenzi asibaboni. Baqhamuka sebesiphethe sebangama-manager. Bayithola experience yokusimanage. Ngempela bayithathaphi. Ngathi kudlaliwe, ngathi South Africa. Sicela ukwazi ukuthi ikuphi kanti eyabe i-driving school. Angazi mina sengina-10 years ngizama ukuthola u-code 8. Akaze ngibone noyedwa umlungu e-driving school. Sihlezi sibona abelungu abamaphoyisa ababelungu bahlale wesivili kodwa abantu abanyama bahlula ukurente lokushini. Kanti bahola malini amaphoyisa abelungu nothisha babelungu. Thisha uhlala emhlanga. Akekho questionayo. Umuntu omnyama udokotela kuyabuza ukuthi u-afforda kanjani ukuhlala emhlanga kodwa akekho akwabuza uthisha womlungu ukuthi uthisha wase-primary